Ngicela ubaba uQwabe ubaba uPapa G isicela sondela ngaphambili angazi nami ngibona la ohlelweni siyacela Uzenenye uzenenye sithi hey sizinsizwa thi athubana bengavuma ukubalikho sithi sizithi ahubana bengavuma ukubalikho City sis. Akhola amakhotha angqoka la kanisho mafowethu. City sinsizwa thi hey ubana bengafuma uyayifumela Nah.
ngithatha leli thuba ngibingelele lungile baphemu bathi uPapa G uze nenye angithatha leli thuba sibingelele kakhulu umndeni wakaZulu nowakamvelase siyathobeka kakhulu ukuba phakathi kwenu ngixolise nokufika late ngiyakhumbula babonana ufonile izolo kuthiwa kuzophatha ukudla ngafika manje ama potholes maningi akithi so ngiyaxolisa kodwa kuthiwa ngikhulumeleke abahleli bemcimbi sikhulume ngosiqiniseko hayi bafethu ubuhlungu kubuhlungu kakhulu ngoba uyabona ukuthi la endimeni kaMaskandi ma umuntu othanda ukukhuluma iqiniso ufela khona lokho usiqiniseko nami wake wangikhandla usiqiniseko umuntu ongamnaki ukhandla nombani angazi last year wangikhandla kangaki ngilitshele ngilisabisa ukuthi yabona njalo wena angiyona ingane njalo mina ethi hayi mkhaya ngizakushaya ngiyokushaya wazi the right so ke awukwazi ukubambela isiqiniseko kuyiqhubu ngomuntu onjalo ngiyakhumbula ukuthi kusiqiniseko ubengamfuni kakhulu umuntu ocindezelwayo ngiqale ibhodo lami lokwakha amatshitshi festival i-event usiqiniseko wathiwa ngimkhokhelile ngoba ephusha le event kodwa isizathu sokuthi usiqiniseko ephusha i-event ngoba bebona ukuthi iyacindezelwa so usiqiniseko entoni ibicindezelwa bengayifuni kakhulu kube bangasohlangothini lakhona ingakho uze kwathi usiqiniseko simkhokhela imali ukuze ephushe imicimbi yethu ngiyakhumbula ukuthi ayikho ngisho into eyodwa engeke ngayinikeza usiqiniseko ephusha umcimbi ube uphusha ngayo yonke indlela ezethathe ngisho ama status kuma status ami waposte ku TikTok wakhe ukuze uzokwazi ukuthi umcimbi uhambe futhi ngiyakhumbula ukuthi ngosuku lomcimbi wazi wafona wathi mkhaya ngiyathemba ukuthi idlozi lakho noNkulunkulu umcimbi wakho uzohamba kahle ngathi nesiqiniseko njengamanje u11 o'clock kodwa egateini ngokwamatheki sebekhona abantu abawu 6000 okusho ukuthi khulileka mfowethu zokusendela manje isithombe ngamsendela ivideo athi hayi mkhaya uze nenye so ke asithathe ithuba futhi sibonge kakhulu ubaba uNala amathole amabhinca ngiyakusho lokho ngicela simshaleni ihlombe ubaba uNala ngiyazi ukuthi abanye mhlawumbe bazogibela bazongakusho lokho ubaba uNala la endimeni kaMaskandi asimlontsheni bafowethu amathole funeral kuvele kube amasingcwabisana wethu mabhinca ngoba into ayenza ubaba uNala uyenzisisa akujwayelekile kuba nosomabhizinisi ongalona usomathuba ubaba uNala kawona usomathuba kodwa mayenza into uyayenzisisa yaza into kaMvelase sithi baba uNala nawe la ukhona uNkulunkulu azakugcine sikufisela konke kuhle nebusiness lakho liqhubeke ngicela wonke umuntu ke ukuthi akahambile akajoyinile bafowethu mabhinca nawo masingcwabisane okumele ngoba sesubonile kakhulu endimeni kaMaskandi kubantu bakaMaskandi ncaba kade esenquthu kunqwatshwa kaphuzwayo bekuyiwona amathole so amathole ane influence kakhulu nakhona futhi kuma event ethu baba uNala uyavela noma engafuni ukuvela ngobuzo kodwa kuningi avela ngakho so ke ngiyafisa once again bafowethu simbonge baba uNala nala akhona simshayile ihlombe futhi again amazwi ami ke okugcina athi khona incwadi elapha kuMshumayeli chapter number 10 ethi uma inyoka iluma ingakalunjwa nomlumbi akasizi ngalutho sengidlala phansi amazwi ami okugcina lawo uma inyoka iluma ingakalunjwa nomlumbi akasizi ngalutho let me repeat again ngoba sengiyohlala phansi uMshumayeli chapter number 10 verse number 11 I think it's verse 11 or 10:11 uma inyoka iluma ingakalunjwa nomlumbi akasizi ngalutho sonke sizofa kodwa uwenze sure ukuthi ma uyinyoka uluma uqaphele ukuthi wena ulunjiwe yini ngoba nawo bohlangana abafana nawo thank you so much mphakathi wakamaphumulo ayeke lokho ngishilo nje ngithi sidikadika lesesihlangene ngasola inkabe enkulu ngazi bangathi uthi bamdubula laphi wasinda shuthi kade wasedutshulwe ngasho ekhaya befihla
Njengamanje sothetela ubhuti uphazamisa kwama Red Nation ezingaphambili ezikhuluma Singayapi uma sisuka kuye ngoba amazwi okuphila akuye singayapi uma sisuka kuye ngoba amazwi okuphila akuye singayapi thina singayapi uma sisuka kuye ngoba amazwi okuphila akuye. Ngiyabingelela ngibingelele abefundisi abekhona, ngibingelele ubukhosi, ngibingelele umndeni wakwaZulu, ngibingelele umndeni wakwaMthembu, abangani, umndeni wakwa-TikTok, ama-Red Nation, bonke abaphathi abakhona ngokwehlukana kwabo ngenibingelele egameni likaJesu. Kunento-ke ethi ukuhlabelela kuyamthokozisa odabukileyo. So ngizocela nje sikubeni ofuna ukusukuma ame ngeenyawo sivalele isimfowethu. Singayapi thina ngoba uma sisuka kuye ngoba amazwi okuphila akuye singayapi thina singayapi uma sisuka kuye ngoba amazwi okuphila akuye. Ngiyabonga mphathi wohlelo, ngibingelele usiqiniseko ngokukhethelekile. Igama lami ke nguphazamisa ngokwaNtuli, ngidabuka lapha kwaMhlabe yalingana. Ukuthola kwami noma ukuxhumana kwami nomfowethu usiqiniseko kwaba ukwazana kwi-social media, saze sathola ithuba lokuthi ngangisegoli nabanye abafowethu, saxhumana sabonana, kwafika la engangikade ngifihle khona ikhanda, saxhumana nje kwabamnandi kwaba mfowethu. Khumbula efikile eThekwini wangitshela ukuthi usehostela kwaMashu, adriver ngaya khona, safike sahlala sadla inyama kwamnandi, saphilelana nomvelasi. Ukumazi kwami ke usiqiniseko ngimazi njengendoda ebikade ilwela iqiniso futhi ilwela ama-artist ukuthi angachashazwa through imhlela kwemicimbi no-online. Uma nje ngingakubeka ngisho ngithi shuthi usiqiniseko ufele ukuthi ubekade eqwashisa amaciko omculo kaMaskandi ukuthi awaye kanjani phambili. So ukusho lokho mhlawumbe khona okungafikanga kahle kubona, ngeke kade sisho sithi mhlawumbe usiqiniseko ubulawe abanye babaculi baMaskandi noma abanye benzondo. Lo muntu ombulele nginesiqiniseko ukuthi uyalazi iqiniso, and into engijabulisa kakhulu ukuthi usiqiniseko ngesikhathi ngibuka ivideo la umenzi wobubi ofike khona umdubula umbonile. So into engizoyicela kuNkulunkulu nakusiqiniseko ukuthi abasikhombise nje umbulali wakhe ukuthi ubani. Mabe ngasenzela lelo qiniso nje kuphela, inhliziyo zethu ngicabanga ukuthi nomndeni uyothobeka. Mhlawumbe ngelinye ilanga siyokwazi ukuthi
yini lengaka ebekade ingasakhulumeki abebengayilungisa mayilunga ngoba mina usiqiniseka ngisho nje kumazi kwami ngimazi njengendoda ebikade ikhuluma iqiniso eliyaphambili ukuthi lifika kanjani kuwena ngoba vele empilweni iqiniso likaze labamnandi ngisho ingane yakhe encane maye ngakutshela manje ukuthi baba noma ma lokho kwenzile kuyabheda akudingeki uzokwata kodwa umqondo mawusebenza mele ujikele ngale ukuthi ingane yami ibiqinisile kodwa ke sibonga uNkulunkulu ukuthi ithambo lasiqiniseko namhlanje sizolifihla siyama Red Nation angifuni ukuqamba amanga siphatheke kabi kakhulu futhi sesizizwa singaphephile ngoba enye into iphinde ithi kungenzeka ukuthi ukulandela kwethu umthandeni kulicala noma abafisi ukubona umunye umuntu ethandwa kangaka kodwa kuNkulunkulu ke uhleza namacebo yakhe nedlozi lomuntu liyaphila sizoqhubeka simele lento ngoba into mayisegazini uyithande kuwena wenza sure ukuthi ugcine uyifele njengoba usiqiniseke ifele usiqiniseko ke wakuveza kwenye video wathi angiyena mina umlandeli kaMthandeni kodwa ngithanda into ayenzayo ngoba iyisa umculo wakithi phambili so kungenzeka ukuthi abenzi bokubi bayitshela ukuthi usiqiniseko mhlawumbe khona kade kuthola njengoba deshe nje ubaba nje ukuthi usiqiniseko uma ukuthi uyakubona ukuthi uyacindezela wena ama nawe enze sure ukuthi into yakho iyaphila so sama Red Nation siphatheka kabuhlungu kakhulu kusekude ukuthi siphole kodwa ke sizokhuleka sicele nasenkosini ukuthi isipha amandla sikwazi ukuqhubeka ngiyabonga kakhulu DJ ngicela ungidlalele lengoma ethi emanxiweni ebeyithanda uma kumele yakoma emanxiweni yama NND bese ebelungu maduyaza prepare uzuze phambili sokhuluma uthi uyiqhuba DJ kancane Ngiqala ukumazi ngo-2022 kumina bese ubhuti kumina abaningi TikTok bayazi ngihlezi ngihleli naye akukho engathi ngizokhuluma ngesiqiniseko ngaphandle kokuthi ulale kahle qondene ulale kahle nangelihle ulale kahle mfelasi ngizomkhumbula lo muntu ozothi maduyaza yenza njalo phela Mthombo ngithi ayawungiye wena msumpedela ethi ngiyakucela yenza maduyaza ngithi hayi ngizokwenzela kahle phela ngicela uNkulunkulu nonyazi lezulu lapho khona lungenze ngamukele ukuthi umvela sakasikho ngiyabonga mina nje ngingakusho bafowethu ukuthi laba basishaye kodwa ngeke besiqede kuyophila zona inhlamvu laba abasishaye nami ngitholele i-call time kwathiwa yabona igoso lakho lihambile uzolilandela ngathi mina ubhuti angizalwanga ke nonyoko ngoba mnyandu mina salama nenonyoko uyokubona lokho kwabonwa yikati ukuze ligibele emthini laba basishayayo besishaye beqinise siphele ngizotetela udadewethu Maqwabe
uzobe yamisana nesikhombe simhlophe abasibeka amabala kwelanga kube egoli unsizwa bayigxeka usuku nosuku ku TikTok ithiwa yodliwa ngumfazi ngondle mfazi vele wangikhetha ungithanda sikhombe simhlophe simele ukuthi silandele umthandeni unebhadi ngoba wena kumele ube nezinto ezinhle kumele kube umuntu ayedwa nezinto ezinhle ngitendela uMaqwabe wethu ezohamba noSkhova esimhlophe uyena ke lo uSkhova cela nize ngapha ngiyabonga kodwa sishayeleni isiqede ke cela udlale ingoma umzila umzila lapho DJ uselele DJ uselele sikhulu umzila DJ usiyaphuthuma kulethu abisishilo nje lentsizwa uthi yabona lephunye kwalento isho yami uyaseta sanibonana kakhulumayo isikhova simhlophe singenaphula indoda eyondliwa umfazi angazi ke makukhona insizwe esikhona ezifuna umuthi lo ukuthi sondliwa umfazi manje iqondane nami akamnawo umuthi uthi ngondliwa umfazi ngiyabingelela kakhulu uMaqwabe wenu lo okhulumayo obeno siqiniseko uyena lo bembalela ama 13 million njengoba nje sengithuka imina lo bebala ngimtshela ukuthi sesina how many million lapha ya ku YouTube kubhlungu inhlamba engiyitholayo thiwa ngiyazi imina mhlambe bengimphazamisile ukuze kufika abantu abamshayeli ngiyabonga nje isibindi engisitholayo ukuthi ngime ngomngane wami ngingasungana noma ku TikTok lo bekumngane wami bengifonelana naye umngane wami ebengibonana futhi naye kunezinto ezinkulu ebekade ekhuluma kodwa ebengamkhohluma wakhe kuyo yonke into ebekade ekhuluma uma wakhe bengasali ntsema ngifike ekseni ngifike ngamtshela uma wakhe ngifuna ukusho ukugcwale abantu bekuthathe behambe nabo beye emakhaya lokho esikuphila ku social media akuthina labantu usiqiniseko uma usuhlangana naye personally bengeyona usiqiniseko lo obukade umbona ku TikTok ibinozwelo leyangane ushilo uphunyuka wathi unefoni nge19 ebibhadalelwa umvelasi uzoshaya i19 izovala ifoni yakhe kaPayjoy ebikhokhelwa umvelasi ebimanela kushuthi ukusala engenalutho kodwa mawudlo seceleni kwakhe lengoma ethi Manxiweni ngicela ungiphindele yona DJ ebeyithanda ke kukhona nenye kaMnyovu ebethi mfana wami uzobona mase ngiphumelele ethi izinto ziyajika leyo ngoma ithi angazi ithi benitshela ukuthi ngiyofa ngihlupheka kodwa ingoma ebezoyicula mase kwenzeke lokho ebesibhizi ngakho akusenzekanga kunekhadi laseMakhamzi ebesibhizi ngalo basend message engazathi isikweletu sesiqediwe asazi ukuthi kwenzakaleni noma bese kuphela u5 years ngathi hamba uyobheka ukuthi siphelile ngempela nifika uthatha iskipha nesikhindi wafike wasithatha aqala phansi izinto kuningi engamkhuluma ngovamvela kodwa ke ababhalayo lapha ko TikTok ngibonile ukuthi nezintatheli ikhona lezi mina ngizokusho nje ngingananazi abasiqhatha kakhulu izintatheli lezi ezifika zirecord o live bethu
kuleli viki sibhizi ngendishi ayikaze zize zisirecord ihambe ziyophost ukuthi abhizi ama Red Nation noma ababhizi obani bani ba contribute kusiqiniseko ukuthi behambise ekhaya ayike ngeke ngayibona kodwa izolo sithema sifaka amabhakede emakhanda siyifihlile ngoba sesiyasaba namanje ngoba ngimile la ngiyasaba kodwa makumele ngifela umthandeni ngizomfela ngiloko ngamlandela ngo2013 ngahlangana nosiqiniseko ngo2022 angikaze ngize ngimngabazi ngangilandela umgqumeni washona umgqumeni ngalandela umjijelo washona umjijelo sebekhipha ondaba zikwayo nomthandeni noAlimgube ngangena ngathi nangu umfana ngamlandela ngafika ku TikTok ngayithanda content kaSiqiniseko ngahlala kwahlaleka ngumoderator namanje imini ebengibablocker ngibamute ngibhlungu enhlizweni yami hamba kahle Mvelase hamba kahle mfowethu engazathi ungalali nje ababulali bakho fika noma ngephupho koyedwa usho ukuthi ubani siyabonga mara nawe ngathi ufuna ukukhuluma kakhulu makanginike ithuba nami ngiyazi lo mfowethu Mvelase behlezi enginelela kakhulu abaningi mhlambe bangazi abanye abangazi ubaba ngusipho Mhlongo umdidiyelo wamabutho wakaZulu wonke ebehlezi khuluma nami athi ntwana ayi mina ngiphume eGoli Nkosi yami ngicela ukuthi mawungangizwa angazi ukuthi ngizoyenza njani kodwa ngizofaka ubomama Nazi ukuthi sikhuluma ngaboma please mfowethu Mvelase kuhlungu angazi ngiyafuna ukwenza ijoke kodwa angazi ukuthi ngizothini mengazi ukuthi lokufika lelisuku ukuthi ngikhulume ngawe ukuthi usohambile emhlabeni mina ngumfana nje ebeyazi music we-hip hop no-kwaito piano kodwa uMvelase uyawandlalisa phansi wathi ngoba kumaskande uthanda isikhova abantu abaningi banokuyibuza ukuthi wena wawudwebe nginesikhova phela la niyafisa usibona niyafuna ukuthi ngikhumule amadoda yala bathi ngizobona ubusexy bami bayala cha mfowethu Mvelase ngithi angazi thina simazi ngomfowethu Mvelase simazi ngosiqiniseko abasekhaya bakhulumile umalume wathi bakwazi ukungcwaba yena kodwa isiqiniseko abakwazi ukungcwaba safika mina naye udadewethu ukuthi no asicontribute ukuthi abalandeli baka TikTok mabakhiphe amasenti ukuthi sikwazi ukudla sikwazi ukuphuza njengoba nisibona njengoba ungibona nje vele mina ngiyinsizwe ibukekayo ngisho niyangifuna afowethu ngithi mfowethu Mvelase siqiniseko mfana ngithi ayisekho into engizoyikhuluma kuwe ngiyazi ukuthi mengimdala kuwe mengingazi kanti umfana omncane kangaka ngathi ngakuvusa ngithi wena uyintwana kodwa ke kungimangazile lokho kodwa ke ngithi silimele somphakathi waka TikTok ngiyacela wonke umuntu one TikTok noma belandela uMvelase aphakamise isandla ukuthi nje simhloniphe Mvelase wena ungaphakamisile usho ukuthi ungamlandeli vele ubungenandaba naye vele ubufuna ukuthi ahambe emhlabeni hayi bamkhulumi iphutha phela iqiniso lelo usaba umngani wakho ukuthi wena uphakamisile ufunani la ngoba uyazi ukuthi sisongcwaba abantu la ebehlezesho ethi nina abafana nongivuma sengifile zinja ngiyaxolisa ukukhuluma njalo angisiyi umuntu wenhlanga bangazi sikhove simhlophe lesi singenaphunga umlandeli emthandeni omkhulu hleze ngisho njalo ngithi mfowethu Mvelase lala ngokuthula mngani wami
mingathi ngingazi uqala wami ukwazi ngakwazi ukufika kwami ngimemile wamema abantu ngenkathi umthandeni ekhiphe ayilosisiyathanda ukuphazamisa nomona ende mengizosho othathe isama umthandeni ngenkathi ethatha isama wathi ucela singama nina mangithi mina ngumlandeli kaMthandeni ngi-Red Nation angikho njengoba ngizokhuluma la angikhulumeli ama-nation ningizwe kahle nawe mbulali makuthi ukhona lapho angikho kulezi impi zamaskandi ngiyacela angazi ukuthi umthathele nomvelazi angifuni ukungena kulezo zinto nami nginomndeni ongidingayo kodwa ngithi uyabona namhlanje lento yenzile ukuthi umvelazi uyathandwa iSouth Africa yonke ngizothi uTikTok wonke uphethwe ama-Red Nation njengamanje uma ungangena ukho live ukhona because of sila ngenxa yakho mvelazi mfethu anginawo amazwi amaningi ngiyaxolisa kakhulu kinonke inkinga ngumfana waseGazi umfana waseJozi kodwa ke khona umntana engifuna ukuhamba naye mvelazi la amnike oyi1 ukhona la engizovaya naye nje azoqamela kulesi sifundo esimhlophe ubani mvelazi ngithi lala ngoxolo siyakuthanda sumphathi wama-Red Nation sumphathi wa-TikTok sikunikelele imali siyisa kuma wakho mfowethu sithi ulale ngoxolo ngiyazi ukuthi nawe ulale khona la ukhona nje ngiyazi ukuthi ibhlungu inhliziyo yakho uyakhala ukuthi mfana wami iyekela lizolunga ilizwe kuzobonakala ukuthi kuyogcina abantu kuyophela inhlamvu sikhona singabalandeli amthandeni amen. Let's check what's going on. Shono kahle mzulu ithi yami ingoma engayiqopha empini kuhamba mvelasi ithi usule isitoti ithi uhwetala lo mbulali uthi halisoze laphela Hobone pheza uyohlala umuhla naye ithi hwetala lo mbulali uthi halisoze laphela hobone pheza uyohlala umuhla naye ngidlalela ingoma le ngifakela usiphephelo umculi ukhona vele mayikhona usiphephelo ngicela ngene stage uzomdlalela ingoma yakhe ethi ubaculi phansi ibhanga ngiyacela
ikhona le ngoma online ngicela simsupport umfowethu ngohlelo elithize laba abantu la ekhaya isikhathi i-airtime isiphelile i-airtime sebefuna ukuqhuba okulosiko so ngeke sona okomndeni so badedela bafowethu ngithi nje abantu zokugcina semphetha malume siqiniseka umvelasa ubile umama kumina ubile ubaba kumina hamba kahle uhambo osolithathile lunzima thina ushile bengaze sihlangana mina na kodwa ubungazela khona efonini kodwa indlela obungisiza ngayo uunderstand usisi lami lonke ngakutshela lona uNkulunkulu ke bathi ngeke umthwalo ongaphezulu kwakho mhlawumbe ukuhamba kwakho kuzovuleka eminye iminyango kumina mhlawumbe uyovela umunye umuntu ofana nawe ethi phunyuka cela ukuthatha isikhala sikasiqiniseka ngibhlungu kakhulu ngoba ulelela ubuye uhamba la ekhaya uyahambela ngenyawo zakho uye eGoli usubuye eGoli usulele ngomhlanje kulongeleke intando kaNkulunkulu ngithi nje ngena la ungena khona ongivulele indlela nami njengomshana wakho ngiyabonga sicela ukubonga kakhulu sandleni somsa sandleni so ngiyagcinwa noma ungathini na esandleni ngicela uSiduma anyukeleze la phezulu nemiyalezo azoba nayo ngoba sesifuna ukuthi sifinqe manje zikhali khuphukela la phezulu usinikeze lokho ozosinikeza khona nje kusheshe uhlale nje direct epointini bese ngeke bazalwane singayenzi lenkonzo esiqeda kuyenza ngicabanga ukuthi ulange lihle usiqiniseko umvelase iyona yazi ngempela ke lenkonzo eqeda ukwenzeka obengeke ngempela siyeqe noma kuthiwa besijahe kangakanani kodwa ibisiphoqa ukuthi asidlule kuyona ngiyacela ke ukubonga nje ubunene benhliziyo zenza ukuthi namanje nisahleli kanje nihloniphile asiqhubeke ke Siduma sithatha usibeke ebese siphinde ungisheshisele singaxabani isikhathi sami lesibona soxabana impela lapha kufana nalapha ngicela ukubingelela bonke abantu ababeyingxenye yokuzofihla usiqiniseko umshana wami udade wethu lowa ongazi uma wakho ungazi kukuhle kukubi kuthema kuvela lesimo cabanga ukuthi lapha bofanele ngabe bese ngibeka itende ngoba lungafe ngelanga lesigameko bongelo la ngako umncoba siqiniseko bofanele lokho kugijinyiwe ngoba ake ngisho ngithi ayibambe ikhona ngoba wakuyinkinga yasiqiniseko kodwa ngoba nakuthiwa ngizoshawa la uMC ngizohlala kulento engiyithunyiwe ukuthi ngibongele umndeni akho konke okwenzekile la nabafumile bahamba bofihla usiqiniseko thiwa ngisho ke ukuthi kuzohamba kanjani before kuvala umfundisi thiwa la masamba semangcwabeni asizukuhamba sonke sohamba nje bekuhlelekile nje ngicabanga ukuthi abafowethu bokuneyimoto besihlelile bongamatekisi nazo ke imoto zamathole ebezingxenye zelento ngizoqala ngiphuthume ngisho abaxhasela ngoba mhlambe bewunike mina lo mthwalo angiqale ngamathole ubabonala into ayenzile uqhamuke ngemzuzu wokugcina washaya isipikili ebesibeka usiqiniseko kuleli balazo ubabonala wonke lo host yonke lento la egroundini cabanga ukuthi ungifonele umfonele ngomgqibelo eqinisekisa zonke ngoba kufanele ngilo ngihleli nje ukuthi umshana wami kufanele ngcine ehambe kahle ngesithunzi sakhe mhlambe bangibona abanye ngenza yonke le nto sizama sicela sisho ukuthi siyakwazi ungcwaba ulanga elihle nje kodwa sasihluleka ungcwaba usiqiniseko umvelasi ngoba sibona kuphuma abantu abangaka
ngizobonga amathole ke aba nesandla esikhulu ngiphinde ngithi ama Red Nation aqinisele ngempela ukuthi abe nesandla ukuthi usiqiniseke valeke siyabonga kakhulu ma Red Nation ngiphinde ngibonge iAnder Msweli Foundation cabanga ukuthi isebenze kakhulu icini bamsane ne district ilembe bakwazi ukuthi bethenga inkomo yokuvalelisa usiqiniseko ngibonge ubaba uDlamini umzimba uKhalimali yakhumbula lapha kwi live babethi bashaya indishi ngibonga masipala wakithi kaMaphumulo ngiyabonga kakhulu speaker sike sibe nenhlanhla kusondele kuwena ngicabanga ngendlela izinto ebeyigijima ngayo bengikwazi nje ukufonela ebusuku bungazwe uzungicaphele uqhubeke nje nalowo muso nawo ngicabanga ukuthi umasipala wethu ngaya kude bese sibonga abaculi abafika bezosikhalisa nabo ikhona iqhaza elikhulu abantu bambayo babeko lo mthandeni usaliwa uGqizile uDulasi kanye nabahleli bemcimbi ogay ayi kwahamba kahle kakhulu ilapho ke sibone khona ukuthi indawo yethu izothuthuka ngiphinde ke ngibonge ekuthiwa futhi angikudlulise ngidlulise ukuthi cha abantu kuzohamba kanjani kuye emathuneni abantu ekuthiwa bazoya emathuneni kuzoba umndeni waZulu kuphinde kube umndeni waMthembu kuphinde kube umndeni wakuzwayo kuphinde kube umndeni wakaMadiba kuphinde kube ihlobo abangani mhlawumbe imedia siyacela ukuthi ihloniphe ngalendlela ezohlonipha ngayo ukuthi cha abavumelekile uya ngasemathuneni mhlawumbe siyazi ukuthi sizofika ini so ngicela nabafundisi nabakhokheli so ngicethi ibona abazoyengelene mase ngisho nezinhlelo ke zokudla inhlelo zokudla ngesimo sokuthi sasihlele empungeni esikoleni kodwa sabona ukuthi hey engathi abantu abafuna ukubala bazoba baningi kakhulu sagcina sehlele egroundini sizocela ukuthi abantu benyukele esikoleni uzodliwa esikoleni empungeni ngoba bengithi mhlawumbe bazoqhamuka laba abaphezulu bengitshela mhlawumbe khona noshintsho oluzoshintsha noma bazolo kodwa engathi kuzoqhubeka khona empungeni mase kuthi laba abazobe behlile bashona ezantsi ekhaya beyofihla khona amanzi bazowathola khona ekhaya ndawo zombili ezobe esetshenziswa zobe laba bazosuka la beye esikoleni masokuthi laba abalokhu abasekhaya bengabe sadonsa beye esikoleni beqhubeka ekhaya ngicabanga ukuthi bokuyilokho ebengithunywe khona ngiyabonga emsebenzini Siyabonga kakhulu ngicabanga ukuthi yonke imiyalezo ifinyelele kahle nginamazwi la engizowashiya ngoba sesiyahamba kukhona umfowethu la ocelayo ukuthi asho ukuthile ilo okade shiwo uspeaker womkhandlu ukuthi usethe ukuthinteka nemoto ubezama ukucover ke ngoba ukwazana kwakhe nosiqiniseko kuyi level yabo nokho useze wafika noma ebe nalowo mhuzuko kodwa uthi uyacela u2 minutes ngoba ubephuthuma lokho Melusi ngicela uze ngaphambili mfowethu u2 minutes baba ngihlonipha nje wena ngiyabonga sanibonani nonke bafowethu nodadewethu noma nogogo nomkhulu ngiyabingelela mina nguMalusi bangazi nguMalusi Shimora insa legend ku TikTok ngidabuka la eNdwethu umfowethu ngimbiza umkhanga ngoba vele sondelene Ndwethu noma fundi eyodwa bafowethu isikhathi asekho bona ngabe ngiyasho ukuthi ngingumhambi emhlabeni likhona ikayala ngizongena angenjabulo ahonga
isiqiniseko umina ube umngane ngihlangane naye 2022 sihlangana ku TikTok usiqiniseko ngiyafisa ukuveza lokho angikaze ngimezwe abantu bekukhuluma ngicela ukukhuluma lokho ngoba abantu abaze bakukhulume lokho ukuthi usiqiniseko efika kumaskandi noma ku TikTok ubengakhulumi ngabanye abaculi besikhulumela ngomgqumeni nje kuphela bazofakaza bakwazi 2022 esebenze Checkers ngalo sikhathi engawandaselele nta TikTok I think wena ma followers abo 2000 nanginawo 100 kanti ngimbuza ukuthi yena ngiyenziwa kanjani ngiyayithanda lento wangifundisa lento leka TikTok sahamba ngokukhula ke kumsebenzi wakhe necontent yakhe wagcina esehlaziya ecelwa abantu abafaka usiqiniseko kulento kaMaskandi ngicela ukuveza lokho usiqiniseko uyayikhulumela ngomgqumeni ethi akekho umculi owakwaba khona noyoba khona owakwafana nomgqumeni nami futhi bengimvumela so wase abantu bethi ehlaziya kanti ngesikhathi ehle njengomthandeni ngiyakhumbula efundisa abafowethu ama Red Nation ebafundisa lento ka online kwakunzima kuxatshwana bethi ayisebenzi lento ama views awanyuki ebathethisa usiqiniseko bengancengike yabona nje ubethi mekwathi mele sanibhubhile la sasizobhubha la athi kusho mina usitikadika esijana sinene sedikazi yesho kanjalo ethi ufakazi onyoko cha abafowethu sengidle kakhulu kodwa abafowethu ngifisa ukuvalelisa mngani wami sihlanganile nawe saphila kunike bese kuplana nawe mfowethu wazi wakhala bathi emalusi mfowethu uyazi thina sinengqondo uNkulunkulu usincisha imali abantu abangenangqondo uNkulunkulu bapha imali uyazi ukuthi mina ukube mina nginemali ngabe siningi izinto engizenzayo hayi mfowethu lala ngoxolo mfowethu imina lo ushimora ukuba bebavale eThekwini isikhathi ubavale eGoli wena hayi kulungile baphela siyabonga insizwe ezimaziyo ngizocela lo mcimbi ke manje wezipho ngizocela ukuthi uma uqala wenzeke kuleli side elingapha ngicathi ukuthi usidumo ukwenze konke okumayelana nokusuka la sesiya ekhaya okwezipho ngizocela sikuphushe ngendlela futhi nakhe nokuthula kuze ngapha emva kwami mangihlala phansi ngizocela umnguni ubhuti lapha ya ubaba kaNokwanda mangihlala phansi ebese sizozivalela asibuyisele enkosini ngizocela ke lo hlelo lwezipho lube liqhubeka uhlelo lwezipho nginalezi izinto engifisa ukuzisho ngibonga kakhulu kuma Red Nation ekade ngibabona la ngiyabonga ngifisa futhi alalele kahle lo myalezo engizowusho ngoba njengoba sila emakhaya mina ngizongitshena ke thina singomahlalela abancane nje sihlalela la ekhaya sikhe eMagoli kunabafowethu abaningi abaseGoli amabhinqa asegula kuona waseGoli awase KZN onke amabhinqa asegula alikho ibhinqa lase Phosphorus alikho bawomkhaya bonke basuke KZN ma Red Nation nabo bonke labenabo lapha yana yini ngiphika ama Red Nation ukuthi amabhinqa akhona phambi kwami njengamanje ama Red Nation ngifisa le message kungabe yakho Red Nation kodwa kube umuntu owumZulu ophuma ekhaya washiya unina noyise ngabe bayaphila ngabe sebalala uthulini lomhlaba kodwa uzwazi ukuthi nje ubuseGoli uphumele umuzi kayihlo uphumele umuzi amawakho mawufike eGoli obaba bazokhumbula iGoli aliqali namhlanje lidala eGoli kuhlangana izizwe nezizwe zamakhosi ezibuya kwaZulu Natal eGoli kuba khona induna zezinsizwa kunezimpi ezike zasuka eminyakeni edlule eyaziwa obaba ezinye zazo lezo zimpi zasuka eGoli kodwa kwaqinisekisa ukuthi fanele eqine isandla ebuholini obuyizinduna zezinsizwa namhlanje ngiyanicela abalandeli bamaskandi nathi singabalandeli sila emakhaya nathi sinabantu esibaphikile ukuthi hayileli iqhawe lami yize singekho ku TikTok singekho active kodwa makukhona lapha enishayisana khona ningabafana babuye KZN nonke sondelani ezinduneni zezinsizwe eziseGoli
ningawuhlukanisi uMaskandi nobuholi bendabuko ngoba uMaskandi uwumculo noma uwumculo ophethe kakhulu isintu lapho wena ozalwa khona. Makudlala uMaskandi nje uyazi umfana oyibhinqa makudlala uMaskandi ukuthi ungathi khona intuthwane ehamba emhlanje. Akubona umculo wokumodela. Lo wamculo ukuthi umuntu wentelezi ungafaka uMaskandi kusuka intelezi egazini. Ngakho sondelani ezinduneni zenzizwe. Makukhona ningakuboni kahle. Asingabuyi sinabantu abahambe ngenyawo zombili begoli bagibela. Kubuye sekukuthi sekufanele sizokhetha amabala ngoba sesisaba ubani. Ngiyanicela ama Red Nation phambi kwethu njengamanje. Asikwazi ukufinyelela komthandeni thina. Asikwazi ukufinyelela kwabanye abaculi. Kodwa siyakufisa ukuthi nina nikwazi ukufinyelela kibona ngaba nifinyelela ngeselula. Ubumbano lwabantu bakwaZulu Natal namabhinqa akucace kube khona kubukeke. Asingahlekwa ezinye izizwe kuthiwe labo mabezokwenza into ithi yinhle kodwa bayifaka igazi. Ngiyacela kakhulu. Ngiyacela nje ukuthi akube kanjalo. Ebese ngicela ukudlulisa umyalezo ke. Awubhekile kunina ama Red Nation lo. Ubheke kumuntu nje othanda indaba nokuxovizwe. Namhlanje nje ngineqiniso ukuthi uVodacom no MTN no Cell C market yabi phezulu ukuthenga idatha lokungena ntambama. Abangenela ukuthi lapha bayokhuza udlala. Kodwa lapha kunomuntu owazi ukuthi uyinsizwa uzoba insizwa ngedatha alithenge namhlanje ngoba fanele ayokhuluma into wrong ngosiqiniseko siqeda kumbeka. Akumnandi ukuze umuntu eyigqaja ngokuthi uwumZulu kodwa bephehla udlame engathi amaZulu abantu abalwa zonke izinsuku. Zithandeni mabhinqa kithi. AmaZulu iwona isona sizwe esisahlonipha ubuholi ngisho ubuholi bendabuko thina ithina kwaZulu Natal sisenesile sikwazi ukusikhothamela. Ezinye izizwe ayinandaba nobuholi bendabuko. Asikuphatheni ke sikuhloniphe esikwenzayo. Njengamanje umculo wakithi umculo wendabuko ungenhla ngisho ko hip hop ungenhla kwayo yonke into. Senzani mase ufaka igazi? Angenzela ama Red Nation angenzeli wena la. Namhlanje wena usunomuntu omaziyo owenze lento uyomgagula ku TikTok. Wenzani? Wenzani? Thina kokwethu ukukhuluma kuphelele la. Mawuhamba nalento ozobuhamba nayo angikwazi yokufikisaphi. Asingazenzike ngathi bafowethu kuhle ukufihla umuntu. Singawubona umcimbi kamfowethu usiqiniseko ukuleli izinga. Uzuncome ngoba thina abantu siyayincoma into ebhedayo. Ngaphansi kwalobu buhle sihlangene ngabo la kunomuntu ongekho emhlabeni. Musukuphuma la wena uyothi bekubhora noma bekumnandi ayikho into emnandi la. Ayikho into ebhorayo la. Uma kuukuthi lesi simo usibona komunye umuze bese uyagiya uyadela wena. Uyadela wena. Ilawo mazwe ngishiya nawo angisho kubantu abadala. Abantu abalapha ku TikTok majority yabo abantu abasebancane. Abantu abazelwe wobaba okulindele ukuthi kusasa sizobona umakoti kuye. Kusasa kuzovuka umuzi wakubo. Hloniphanani bafowethu. Sondelani mayingekho induna zensizwa manje egoli hamba nobekana kumanje. Ukuze nikwazi ukucontrolana insizwa icontrolani induna mayingekho. Ngiyaxolisa kakhulu ukudlalela ithuba lo myalezo bengifisa ukuphathisa. Uma nikwazi ukufinyelela kiwo wonke lamaqhawe aphezulu eniwaziyo ukuthi ngikhuluma ngobani. Okuyibona amaqhawe njengamanje anithatha nibeka kule level athatha uMaskanda ubeka kule level. Kwaze kwahlukana kwathi wakhona oEast no West. Thina sizaloku khona oKaizer no Pirates ngeke usibone sibulala la indaba yeChiefs nePirates. But I think now ama leaders lawa leader
lama groups kumele abe khona abe visible kuma social network ukuyikhuza lento kwake kwalo abalandeli beChiefs nePirates kudala kodwa kwadinga kuIvan Khoza noKaizer Motaung ukuthi ababe united uqala mani okwazi ukubatshena ngelinye ilanga izukusiza lento umculo wabo siyawuthenga siyawuthanda senza yonke into kodwa kumnandi ukuthi sizoba nemicimbi efuzele ngoba nakho sithenga umculo wabo mayikhona indlela ukuthi abaphumela obala bayikhuze lento angifuni ukudla ithu kade ungimemeza foka ekhaya ngithena kuqhubeka izipha ngazi noma sekuphelile yini ngibone uhamba nobheseni la usunga okay ake ngeke awuzi kimi leyo nto ubuyenza ayizile kimi yenza nje uyiqede musuyiqedile uzoyidirect emndenini wakaZulu ngizocela ubaba umnguni baba kaNokwanda makukhona ingubo ezizipho nanti ayisayide engilikhombile ngicela kuyiwe khona nisiphathele lemiyalezo bafowethu ifinyelele emaqhaweni ethe siwathandayo ngiyabonga kakhulu ucela sivala amehlo baba egameni lika Jesu Kristu sibongile baba yonke lenkonzo iprogram yonke baba esenzekile Nkosi nomsase siyaphuma baba Nkosi busisa bonke abaxhasile sizwile ngendlela ehlukahlukene baba wandise baba amabhizinisi abo Nkosi nomsa ke baba bese uthi bonke ifundazo bezikhona Nkosi nomsa kulomncwabo walomntwana wakwaMthembu egameni lika Jesu ke baba hamba nabe indleleni ukukhansela zonke ingozi baba Nkosi nomsa sebephindele emuva baphindele ngomsa babikho ngisho yonke ingozi behambe ngokuthula beze beyofika egameni lenkosi ke konke baba sikunikela manje sibongile baba ukuthi Nkosi uqaliwe isigameko uze kubabale kuba manje siyoyiphetha lenkonzo baba sesiyobeka ke Nkosi lomzimba walomntwana ulange lihle Mthembu njengalokhu uthezwini lakho umuntu Nkosi nomsu uyobuyela othuleni njengalokhu wathathathwa othuleni umoya bese kubuyela wawunikwayo kuze kube phakathi amen. Sizocela okay kokuMangcobo wasebathenjini siyabona ngicatha abaningi basebenzise leya format ngoba ngiyabona ukuthi amningi lo mcimbi leyo ndaba leyo ndaba ugogo uMandandatho nonoqeda kulethi sipho sengizoyidedela ngiyayidedela manje baba Mnguni insizwe bekade zifikile zimlethile ngiyacela futhi iqhubule umcimbi wazo angazi noma singaphandle lezi insizwa khona insizwa nje beyifikile sisilethele yena ebese sonke sikhumbula ukuthi usiduma utheni ngeindlela zokuhamba uma ubambele entulo nje uzohamba kahle ayikho into ezoba inkinga la endleleni awusiphi ingoma kaMthandeni DJ maqeda leyo ngoma ka DJ maqeda leyo ngoma kaMthandeni DJ ikhona artist ekhona ezofika izosimaketha
ngiyacela singaphumi ngokusheshsha ngicela siniqhube phambili ngicela nje niphume nayo nesizotha bese belandela abantu qhubeka DJ Yeah, bro. Ah, no, but emfisela ukufika nje akubaleki. Awu, ngoba khona. Ngihamba ngiyaphuthuma imoto lendawo leli ground abafuthi hayibo naba nabafowethu lapho le ngcono ukwazi ukuthi ubu bafuna kadela abafuthi ngapho hayi iyayisiya ngasabambi ake ngithatha wona le truck ngoba lapho ngolusu le truck manje mama mama ngiyimo zinganje manje bayiphona Okay. Yes, it is. You can make it for it. Not the same.
Langiksile vele. Hawan pun ubuso. Omshango. Ukhumalo ngaphakathi. Asikhawule madoda ibonelana kubo lesisi. Hayi, ngibanayo, Ngiyahamba. Sawa. Soko. Right.